Are you ready for your first day? Yes. Konke bekumi ngomumo njengoba bekuwusuku lokuqala lokuvulwa kwezikole. U-U-Allysa Forster uvuke ekuseni kakhulu namhlanje elindele usuku lokuqala ku-grade 1. Ngaphambi kokuba aye esikoleni kuqale kwabhekwa zonke izinto azozidinga esikoleni. Kube sekhanjwa ukhulume ngamathemba akhe. My first day of school is my best day meeting my teachers and new friends. Kube nenjabulo ngesikhathi efika esikoleni ebona abangani bakhe. My favorite subject is my family, my friends and everything. Kodwa abazali bebethukile. Absolutely, it was so nice to see everybody flock together, and yeah, it gives me some sort of relief and confidence that I know she'll be okay for the rest of the year, rest of the day, so yeah. Lolu suku lufana nezinyathelo zokuqala ekubeni nekusasa eliqhakazile.